Umsebenzi omunye, ayi, siyahlupheka la ekhaya, yabo, yonke lawo ma-request lawo. Eyi, wacabanga ukuthi ngenze njani, angisakwazi nokuya e-mall nje, ngeke ngizenzele izinto zami ke, kungena ama-request angaka. Wavele waprogram i-computer yakhe endlini. Wayiprograma into yes, wonke ama-request yes. Oh yes, everything. Hayi, yakutshela. Ngathi ngayimuva kancane bo. Kwathi kushaya ley'khathi Injani manje? Yeah, that's right. Emgaqweni kugcwele iy'moto, pipi pipi, umuntu uhamba ngemoto entsha ona 15 years. Onje uthe yes. Omunye uthe ufuna ukuwina ilotho, baphonsa imali phezulu, kuyaphithizela, i-chaos, yabo. Hey, manje ayisekho nje into econtrolekayo. Wonke ama-heart desires abantu uvele wawa-approve, yabo. Eyi, kwamosheka, kwamosheka, kwamosheka. Hayi, futhi akanendaba, uthi as long as ebanikile into yakhona. Hayi, angisazi ukuthi yini into eyamenza ukuthi acele ukuthi, hayi, ngicela uwathathe amandla akho, hayi, ngeke ngilunge, ngoba ngathi bisiyenzeka noma eselele, ikhompyutha ifike igcwale bese iza kuye futhi. Hayi, wabona, wabuyela kuNkulunkulu, wathi, hayi, kulingana wena lo msebenzi, hayi, ngeke ngilunge. Thatha uNkulunkulu bakho. Ya ne? Yabo. Say, I think I'm ready. Just close the door. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for coming through. Ngibingelela kuphi nakuphi la kufinyelela khona lezi ngxoxo zethu. Ngiye ngabona sithintwa ngabantu base Eastern Cape, Western Cape, Free State, njalo njalo, KZN, Gauteng. So ke ngibingelela kuwonke lama province wethu, kuphi nakuphi, even na outside of South Africa, Swaziland, siyabingelela nkosi yami, naphesheya siyabingelela bonke abasibukayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke sinaye futhi umfundisi uXaba, njengoba si sibheke kuyo i-prayer esizoba nayo laphana eThekwini 28 June. So ke ngiyacela nje ukuthi uhlala nje kanjalo, uzwe ukuthi yini le elindelekile njengoba siya lapha na eThekwini 28 June, uMkhumbane Hall, uMkhumbane Hall, abaziyo bathi se Ridgeview laphana, not far from koMayville, njalo njalo, kodwa ise Ridgeview. So ke mawuthi nje uMkhumbane iyavela, Mkhumbane Hall iyavela. But before we start the show, ngiyacela nje bazalwane bami lalapha emakhaya ukuthi sithandazeni, sibonge uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu omuhle obabazikayo, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, we thank you, Lord. uNkulunkulu wethu oyingcwele, we humble ourselves, mighty God. uNkulunkulu wethu onamandla, nala esingenzanga kahle khona, uNkulunkulu, we humble ourselves. uNkulunkulu wethu oyingcwele, wena ohlanza imidlinzo yethu, iy'ngqondo zethu ney'nhliziyo zethu, Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, siyathandaza, uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sesikubonile Nkosi kaningi, uNkulunkulu wethu onamandla, ufinyela kubantwana bakho, uNkulunkulu onamandla, through these engagements, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngegama likaJesu. Yenzela ubuhle begama lakho nodumo lwakho, uNkulunkulu wethu onamandla onke, in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, we thank you in Jesus' name, amen. Amen. Mfundisi, siyabingelela. Siyabingelela, Dlamini. Mfundisi wami, lokhu sagcina neSoweto phela. This is the first episode after iSoweto. Hey, bese izinsuku ngithe ukuyikhohlwa kancane. Seside khona isikhathi. Eish. From i-5 April, angilukhohle lo lasuku, ngangilokhu ngishila lapha, ngilokhu ngithi 5 April eSoweto, 5 April eSoweto, kuphi? Ekuthuleni, Khotong Recreation Center, njalo njalo. Yo, but imfundisi, siyambonga kakhulu, kodwa ayangikaze ngabona ama challenges aye malungana naleya nkonzo. From day one nje, ama preparations wakhona, ngiyazi ukuthi kwagcine ku inconvenience nabazalwane, ikakhulukazi for i-issue ye-venue, siqala nje ekuthuleni, but I've noted ukuthi, I've noticed ukuthi even ekuthuleni sasingeke sinele, cause ekuthuleni incane kakhulu yona kunetende lesasikulona. So kusho ukuthi nje kwakuyicebo lenkosi ukuthi sigcine siphumile khona khona lapha. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, but hey, nabazalwane, ngaxolisa impela nalaba esagcine kuba ukuthi abakhonakalanga ukuhlala ngaphakathi. Honestly nami ngangingazi ukuthi kwakuyofinyelela ngalo lahlobo lolana. So nje again and again, hayi cha, umuntu uzama ukuthi aveze indaba yokuxolisa kuleyo ndawo. Kwangasiyi-plan yethu leyo, but we are hoping on the next one ekutheni we consider a bigger venue, njengoba sizobuyela ngo-October. But mfundisi, ngaze ngikhulume kakhulu nje mina, ngingasakubingelelisanga. Sibabingelele abazalwane bonke Amen. ey'ndaweni zonke emhlabeni wonke jikelele. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Yo, bafethu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu esinaye umfundisi uXaba, ikakhulukazi ngixoxe nje bazalwane, ngibuye ngibe neflunyana lapho ethanda ukungihlasela. Sibheke eThekwini, mfundisi, manje. Manje sibheke eThekwini and and ngike ngathinta nabazalwane base Eastern Cape, nabo, hey, bayakhala, bacela, bathi hayi no phela, hey, ake nicabange nento yokuze Eastern Cape, kanjalo nase Cape Town. Cape Town, ngithi Western Cape. Western Cape. Western Cape, Cape Town, yes, nase Cape Town that side, so Gqeberha, yes. Gqeberha yini yona? Eastern Cape. Gqeberha kanti qise PE, angathi Eastern Cape, yeah, Eastern Cape, Gqeberha. So nje bayakhala nabazalwane, but ke we are hoping and siyamkhola uNkulunkulu ukuthi zonke lezi zindawo, njengokukhala kwabazalwane, siyofinyelela kuzona. But ke dala abazalwane beseThekwini bekhala, and nanti ke ithuba sesifikile khona. Inkosi sisizile, sesiyitholile indawo, isi-settled, okunye nokunye kuyosifica ngendlela. But bengineminye imibuzo la, mfundisi, before mhlawumbe sizongena kulento yaseThekwini. But before sizongena kuyona, ngiye ngabona uke wathi ukuvakashela ezinye zezindawo la ubuyokhulekela khona after sibuya sibuya eSoweto, khona indawo okwayivakashela, ngaze ngayishare nje le clip yakhona. Okuphi lapha, mfundisi? Kuse Normandien Farms lapha. Oh, kuse KZN. Ekuse KZN, Normandien Farms. Cishe abaningi ba abanokuzwa nje okhozini khona kulo hlelo lo labasiki bebunda. Oh yes, ngiyalibona. Khona ubaba lapha wayethi basabana belungu. Oh, ngiyambona lo baba. Yeah, ileyo area leyo. Oh, area lakhe leyo. Yeah, umama loyana owayenyanga uhlala kuleyo ndawo le eNormandini. So lo mama uthola kanjani ngayo lento egcine sesiza kan ukuthola kanjani ekuthenini ukuthi ugcine usukwazi ukuthi uyofinyela kuyena? Umama i-YouTube channel le, ST Media, uthi inamba uyithole lapho. Futhi ngathi wakufonela. Oh, sho nami kwangithinta. Kodwa into etriggerishe yonke lento iqalwe ubrother Enigma. Yeah, my esho ubrother Enigma ukuthi mawuyisangoma isihogo siyakunukela, sikulindile, kungcono kushiya impahla zobungoma kunokuthi kushe Kushe wena. Wena. So since ezwe leyo message nje, uthi ubengasabulali ubuthongo, behlalela amagama elowethi, yabo. Kwase kufika ke la ekuthini ke athole nge-channel ST Media. Yeah, then mayithola nge-channel, usethola ukuthi nami kunama episodes la ngikhuluma nge-background yobunyanga. Yobunyanga, yes. So wase kuba khona ukuthi hayi, iyayenza i-sense lento, kusho ukuthi that's why sizoya esihogweni mawukuthi senza lento, ngoba nangi nalo muntu ubuya khona, usho ama-side amabili, le part yokuthi uNkulunkulu akayifuni nale part yokuthi yona ifunwa amadlozi. So amadlozi kusho ukuthi aphambana nentando kaNkulunkulu. I-interest yakhula lapho-ke, yabo. That's when-ke senza ama-means ukuthi nami agcine ngifonela-ke, wake weza-ke enkonzweni. Khona khona ke Newcastle. Ya, sengathi walahleka. Wathi ufuna walahleka, ucabanga ukulahleka umuntu ohlala around Newcastle. Yeah, madoda. Ngingasazi noma ngiyaphambanisa yini, kodwa mayeza wayefuna vele ukuthi azosheshe nje aphume kulento, yabo. That's when ke sengithola ama messages akhe ku VN. Sengumcontacta ke, hayi, kuze kufike lo suku lokuya khona ke. Yeah, so hey, no, siyambonga uNkulunkulu. Yeah, ne. Oh, kukhona vele abezwayo. Abanye ke hayi, abakathandi ukwenza i-decision. Kusenzima. Abanye uvalo. Onovalo. Abanye basaba ukuthi bazodlana. Khambisana nokusaba ukuthi mayiye Because isisu sincike ngapha kulento. Eish. So kodwa ke kufanele bayicabangele ukuthi uNkulunkulu uyi-provider, yabona. And I'm sure futhi kuya-encourage ukubona abantu bephumela obala, mhlawumbe nomunye usuke novalo, uba nakho ukuthi hayi bo, kanti nami ngingaphuma kule nto futhi nje ngi-voice, ngibe vocal. Umama loyana yamthusa yena, yamtshela ukuthi usunayo yini i-burial cover. Ngayizwa le, ngayizwa. Kwasho ukuthi usathane uza nama-threats seku-late, because during the week engathi ube ne-vision, uNkulunkulu engiveza ku-vision ukuthi lo mfana wami lo uyozoza la ozokulekelela ukuthi kusuke lento. So mayisenza lama means ukuthi aku-contact, it's because ne-vision ibisimnikeza that confidence ukuthi hayi, and kusho ukuthi ngiyathuswa ngapha, athi ngi-act sekobonakala phambili. Imadoda. Yeah, so she's free today, and bonke labantu une-gift, une-prophetic gift, une-healing anointing kuye, yabona. uNkulunkulu usazomsebenzisa kakhulu nje lapha kule area yakhe. uNkulunkulu uzomsebenzisa ukubonisa ukuthi lamandla bentshontshiwe esebenza kwi-kingdom e-wrong. So manje nayo sene full understanding. Kunalona owangithinta, omunye osembazwane, sengimkhohlile igama lakhe, I think kodwa kwaButhelezi mangaphazama, mhlawumbe ungixolele uma ukuthi isibongo sakhe ngiyasiphambanisa. Naye wasizakala kwi-episode, so kwakumele afike enkonzweni eSoweto, wakhala ngokuthi kukude, but wasethi only if siseThekwini uyacela ukuthi, so ngiyacela mzalwane wami lapho uma ukuthi uyahlangana nale episode, uma ukuthi ubungakezwa ukuthi sizeThekwini, ngiyacela ukuthi sukela manje u-prepare, sikwazi ukuthi sikubone lapha eThekwini, mhlambe usizakale ngokuphelele. So please, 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 mfundisi, benginamanye ama questions la abazalwane njengoba sizongena nakule yaseThekwini. Abanye abazalwane bami la abangithumelele some of the questions ngayo indaba leyo i-total deliverance, but nje mhlambe sizothatha nje some few, mhlambe not wonke ngenxa yesikhathi, since into yethu igxile kakhulu ngeTheku. Uthi lona, how do we destroy these altars that were raised while we were still initiated in ubungoma, in addition to To the altars. Question: are we also able to touch on how to overcome visions and seeing people's things, especially after izinto zokuthwasa? Also kusho ukuthi lapho ukhuluma ngokuthi mayelokhu eqhubeka ebona. Elokhu ebona, yes. Okay, asiqale ngale ama altars. Okay. Ku Deuteronomy chapter 12. Okay. Deuteronomy chapter 12. Unalo iBhayibheli lesiZulu lapho? Hayi, it's fine, ngizovele ngilifunde leli. Athi ngicela ukucheckela la efonini lesizwe. Deuteronomy chapter 12 verse verse 1 up to verse 3. Okay. La. Oh. Verse 1 up to verse 3. Uzofunda isiZulu sasebukhosini. Yes. Lezi zizimiso nezahlulelo eniyakuzigcina ukuzenza ezweni uJehova uNkulunkulu wawoyihlo akunika lona ukuba ulidle zonke izinsuku zokuphila kwenu emhlabeni. 2. Niyakuchitha nokuchitha zonke izindawo lapho izizwe eniyakuzidla zazikhonza khona onkulunkulu bazo ezintabeni eziphakemeyo nasemadulini naphansi kwayo yonke imithi eluhlaza. Niwadilize ama-altar azo, niziphohloze izinsika zazo, nibashise o-Ashera bazo ngomlilo, nizinqume izithombe ezibaziweyo zawonkulunkulu bazo, nesule igama lazo kuleyo ndawo. And then NIV, these are the decrees and the laws you must be careful to follow in the land that the Lord, the God of your ancestors, has given you to possess. As long as you live in the land, destroy completely all places on the high mountains, on the hills, and under every spreading tree, where the nations you are dispossessing worship their gods. 3. Break down their altar, smash their sacred stones, and burn their Asherah poles in the fire. Cut down the idols of their gods and wipe out their names from those places. Uyawezwa lama verses ukuthi ayi guideline. Yeah. So kusho uNkulunkulu. Yeah. Akusho mina. Ngoba ngithi ngisuka lapha mhlawumbe ngithi ngiyaku-influence. Yeah. Yabo. Kodwa uthi you must destroy all the heathen altars wherever you find them. Yeah. High in the mountains, up in the hills, under the trees, break the altars, smash the obelisks, burn the shameful images, cut down the metal idols, and leave nothing even to remind you of them. TLB le. Okay. It leave nothing. Okay. Njengoba nami akukho kwasala. Yeah. Even nature vibrator. Kodwa ke esangikhuthaza kakhulu silapha ngasafika ku vision ngingakayi kolahla. Okay. Yabo, ngisase ne confusion yokuthi kwenzakalani empilweni yami. Yabo, ngaphupha uIsaiah chapter 30 verse 12. Okay. 22. Verse 22, yeah. Hey, Isaiah 12 verse 22. Isaiah 30 verse 22. Unzima kakhulu wena ngoba 30. 30 verse 22. Then you will Desecrate your idols overlaid with silver and your images covered with gold. You will throw them away like a menstrual cloth and say to them, "Away with you." Yeah, ne? Ngendlela enyanyeka ngakhona phambi kaNkulunkulu. So ifika in a vision le scripture, yabo. Masifika ku vision, kahle kahle siqala ku 21 and 22. Mawuzwa ku 21 uthi, "In your ears," because kwakune voice ekhulumayo. Ifika as Isaiah 30 verse 22, kodwa there's a voice ekhulumayo engitshelayo ukuthi fanele ngenze njani. Yabo, kodwa manje leyo instruction uyithola la ku-22. Ku-verse 21 ila ngizwa khona le voice ithi, "In thine ears you shall hear a word behind thee saying, 'This is the way, walk ye in it, when you turn to the right hand and when you turn to the left. You shall defile also the covering of your graven images of silver and the ornament of thy molten images of gold. You shall cast them away as a menstruous cloth. Thou shalt say unto it, 'Get thee hence.'" Yabo, so ngiyakhumbula ke mase nginotice ukuthi mangivuka ismell sasendlini bese sishintshile, yabo. Ish. Izwa la ethi menstrual cloth, bekunesimele esikanjalo sento esebenzile, yabo. Uzwile umama naye uke wakhuluma ngento ukuthi why kunuka kanje. Yes. After. Yeah, because in the spiritual, kodwa iyezwakala in the spirit, yabo. So mawuzwa uLeviticus 19 verse 31, ufakazela lephunga lisuke likhona ku spirit, bona abangalizwa. Yabo, so uNkulunkulu mayethi kungabi khona into ezokureminder ngale, susa konke, kushise, yabo. Yeah, uyasho lapha kuLeviticus 19 verse 31 ukuthi ungasayi nasendaweni ekanjalo because izokudefile, iyakungcolisa, yabo. Kusho ukuthi ke in the spirit kune defilement, yabo. So that is why kubalulekile ukuthi ngokwe guideline yezwi, yabo, une backup from heaven. Even if awumtholanga umuntu ozokulekelela, yabo, kodwa uyasifunda le scripture ukususa, yabo, ngoba nami ngenza kanjalo, akekho umuntu nami wangi-assista, kwangithatha 3 days ukuremove yonke lento kimi, kwase kukuningi kakhulu. Ish. Yabo, ya, ezinye izinyanga ke zathatha, omunye wathatha nje wafaka emuthi shop yakhe, yasha imuthi shop yakhe. Yabo, ngoba usethatha into engcolile. Yabo, so uyakulahla. Inkosi yami. Yeah. Even ngokugaya, ucishe umbuzo wakhe buhamba lapho ukuthi uyakugayida. Yes, lo mbuzo, yes. Yeah, so ke izwi nje ulisebenzisa kakhulu ukuthi yile likunikeza the final conclusion ukuthi ngoba uNkulunkulu uthi nami ngiyenza, yabo. Ngicabanga ukuthi ezinye izinto sizolokhu siyibamba ngendlela, mfundisi wami, ngoba manje ifocus yethu ibheke eThekwini. Ngiyakhumbula ukuthi mhla siye eJoburg we saba nalawo ma instructions ekuthenini ukuthi yini singayenza ukuze sikwazi ukuthi silungiselele umkhuleko esasiyoba nawo eJohannesburg. So ngikholwa ukuthi naseThekwini we must have the same thing. Sizwe ukuthi inkosi mhlambe ingasiholeleka kanjani. Khululekani bazalwane bami, imibuzo yenu eningithumelele yona ngizoyibuza yonke ukuthi nje ngenzela ukuthi sisheshe singene kule yaseThekwini ngoba ibaluleke kakhulu nayo. Ngoba iyona nhloso kakhulu yale episode yethu yanamhlanje. Mfundisi, saba no 7 days prayer and fasting eThekwini. 7 days, yes. Yeah, it was 7 days. I mean, eGoli, yes. Naku sengiseThekwini already. Hayi, sekwenzekile. Saba no 7 days prayer and Sekwenzekile. fasting, and ngifuna uku-appreciate nabazalwane ababeyingxenye kakhulu yale mkhuleko esasiyenza lapha, neminye yayilokhu irana njalo ko WhatsApp, and eminye kwamanje isarana. So i-dedication yenu, bazalwane, so singiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani ekuthenini ukuthi imikhuleko leke iqhubeke njalo. So ke manje ke sibheke eThekwini. Angazi lapha bazalwane baseThekwini, ngithemba ukuthi ni ready lapho njengoba siza lapha eThekwini. Yabona nje, Thekwini, Maritzburg, Stanger, Manzimtoti, even Empangeni, Richards Bay, Mtubatuba, zonke lezi indawo, uMlazi, Mashu, this is the time, bazalwane, this is the time. Besinabazalwane babe travel from Durban beza la eJoburg namhlanje. We are gracing them. Siza khona khona straight. Maybe, mfundisi, vele singene kuyona straight. Singazilungiselela kanjani kulomkhuleko esiya kuwo eThekwini ngey 28 June, uMkhumbane Hall? Ama details lokhu siwaveza nje, bazalwane. This time around ivenue akusiyo ivenue ezangoma leya, ivenue kamasipala, and ibhukhiwe, ikhokheliwe. There is no way ukuthi ingashintsha. So ke samkhulu uNkulunkulu. Mfundisi, singayipreparela kanjani? Ngiyakhumbula kuqala saba no 7 days, so manje siyiThekwini, maybe mhlawumbe ngaba into efanayo. Singayilungiselela kanjani? Le yaseThekwini i-provocative kakhulu. Yeah. Ifuna sibe more deeper. Firstly, ngibonge nami once again kuma intercessors bonke nomama khona, omama abakade bengithumela ama message, abadala. Hey madoda. Abadala, ngizothi bawogogo. Yeah, kodwa bavele bayinikela. Yeah, ba over age yabo ingo 70 years. Hawu, sibakhule kakhulu. 70, 75. Basho ukuthi, hayi, mfana wami, sinawe lapho kuma prayers, sinani, sifastile nathi, yabo. Cabanga ke mayenziwa abantu abadala, yeah. Eish. Bayidedicatile, be intercede nabo, yabona ukuthi that's why noNkulunkulu ehonorishe kangaka, ngoba ukuthandaza omncane nomdala, njalo njalo. Yabo. So lena ijule kakhulu ke, futhi inale background yokuthi ngisuka ngeke ngaba captured laphana ku Marine Kingdom eThekwini, njengoba kukhona kuma testimonies ukuthi ngaspenda u19 hours lapha phansi kwamanzi. So uMdloti Beach ukuphi? SeThekwini. SeThekwini. So already i-Marine Kingdom i-aware ukuthi kune prayer izayo ezayo, eza eThekwini, yabo. So the whole kingdom of darkness iyanyakaza, iyaplana, izama ukuretaliate, izama ukuvimba, yabo. So ubonile nama threats, ama messages Yes, ngobonile ongithumela engakuforwardela wona. Yeah, awangithusi, yabo, because I know ukuthi into yakwa spirit, Yakwa spirit. Yakwa kingdom, ba innocent bona. It's just that bona baya participate ku will kaSatan, yabo. So leya message is from underworld, yabo, but I'm not shaken because akusintando yami, intando kaNkulunkulu. Angiyikhiphanga mina, uNkulunkulu wangikhipha, wangilanda, yabo. So i ngendlela ebaluleke ngakhona le prayer seThekwini, la eSouth Africa, njengoba sibona kuno government, ugovernment wase South Africa uinfluencewa from underworld, yabo, ku Marine Kingdom. Ama orders bawathatha from underworld, yabo. So mawusuzoza nento kaChrist, uyabona ukuthi khona a spiritual kingdom, spiritual government, ne-physical government lesiyibonayo, yabo. So akusiyo into ekufanele siyithathe light, yabo, yokuthi hayi, it's just a prayer, kunyakaza ngapha nangapha, yabo. So sizodinga u21 days of fasting and prayer, preparing into yaseThekwini. Prepare, yeah. So i-data back ngo-2006, I saw my own grave under the sea lapho olwandle. Ngabona ithuna lami. So benginokuyimangalela nami sometimes, sokuthi ngihleli nabantu nje, nabangani bami engibajwayele, siyayixoxela, kodwa ngiyithole sengiba ne ngiba ku-trance, ngilibone le lethuna leli linegama lami, yabona. Ngithi kuba netshe elibhala igama. Ya, kubhaliwe, kubhalwe negama lami, yabo. Bese ngithola sengithi mina, uyazi, ngeke ngingcwatshwe mina la emhlabeni, ithuna lami alikho ngapha emhlabeni. Ngizobuyela olwandle. Ngizonyamalala, ngeke ngisabuya uma ngingaya elwandle, mase kufanele ngihambe, ngeke ngingcwatshwe emhlabeni. Hayi, vele kuthuleke, uyabona, kube inkulumo estrange nje, yabo. Kodwa ngizwe ukuthi ngiyayimina lento ngoba ngiyayibona, ngikhuluma ngento engiyibonayo. So bekunini ngalezo zikhathi? 2006, yabo. Ngisindiswa nini mina? 2007. Mangisindiswa ngo-2007, into ka-2008 ingivezela ukuthi nginethuna, kusho ukuthi mhlambe bese kuseduze ukuthi ngife, angazi, yabo. But into eyenza ukuthi si-emphasize kakhulu indaba yokuya eThekwini ile yokuthi njengoba kune kwakunethuna lami lalikhona, uyakhumbula ke la eSouth Africa, njengoba ngithi mina i-South African government i-influencewa i-underworld, Marine Kingdom, kunama graves ama South Africans ke manje a underworld. Leyo nto ya manifesta nini? Ngesikhathi seCovid 2020. Uyakhumbula ku-announce ukuthi kuna 1.5 million Oh, amathuna. graves. Kwaku day 104, day 104 we lockdown, ku-announce u-MEC waka health, uDr Lobaba, watshela iSouth Africa ukuthi sekunama graves are prepared. Ngiyakhumbula job eGauteng. Yeah, are over 1.5 Million. million. Yabo, so abesegujwe underworld, yabo. So fanele kube ne physical manifestation yawo ku earth. Batshela ke iziphathimandla zala ukuthi ke gubhani ngapha ngoba kufanele bangcwatshwe ngapha, kodwa spiritually sebegujelwa amathuna ngapha. Hey madoda. Yabo, so mina ngisizwe isalvation, yabo. So kimi ke ifana ne mandate yokuthi ukuya kwethu eThekwini ukuyovalwa kwalamathuna. Oh yes. Yes. Abantu bakhishwe emathuneni alapha phansi kolwandle. Amanye amathuna they've buried i-potential yabantu, yabona, ukuthi ama kunama business since COVID, khona ibhizinisi engasakwazi ukusukuma. Eish. Ingcwatshiwe lapha Very phansi true. kolwandle. Very true. Yabona. Very true. Omunye une degree, uzuphethe 3, awukho umsebenzi. Eish. Ungcwatshwe ephila underworld, yabo. So it's a cry ke yokuthi masiye eThekwini. uNkulunkulu unale tendency Ngifuna ukuthi I'm not marketing myself, yabo, kodwa ngizama ukuthi sibe spiritual, sibe prophetic, sibheke i-prophetic season esikuyo, yabo, ukuthi kwenzakalani. UJesu mayiqeda kuvuka, bekunabantu abangama-doubters, oThomas, bengakholwa ukuthi uvukile, yabo. Wathi mayi-appeara, wathi, "Thintani la," wababonisa amanxeba ezandleni, yabo, to prove ukuthi yimi lo bekade bethelwe, yabo. So into eyenziwa uNkulunkulu generation to generation, iBhayibheli lithi Jesus Christ is the same yesterday, today, today and forever, yabo. So iSouth Africa ifana nokuthi ke umbuso wakhona ufana nowase Egypt, yabo, siphethwe woFaro, yabo, siphethwe umbuso wase Egypt. We are enslaved, yabo, yeah, kodwa that influence is underworld. Ey madoda. Yabo, so wenzeni kuNkulunkulu? Wathumela uMoses ophile eEgypt, yabo. Yeah, so iya ngiya la kule prophetic season Season. esikuyo, yabo. I would like to share mhlambe nje a few scriptures, njengoba uJesu abonisa ukuthi uyowabethela, yabo. So ifamily nefamily inoMoses, yabo. So nami khona uNkulunkulu izinto abengiloku engitshela zona. Uyakhumbula last time ngashare ukuthi wathi mangiba no 40 years kuzobe sekuyimi naye. Yes, ngiyakhumbula uyishare. So njengoba siye eThekwini, kunalo lwandle engeke ngahlala kulo, buka ke ukuthi kwenzakalani ngoMoses. Sibheka nje izinto eziprophetic ezizosenza, ezisisenza sithayizayo ukuthi siyithathe very serious ukuthi silwa namapha ama principalities asicaptureile siyabantwana baNkulunkulu, siyabazalwane, yabo. Ngicela ukushare la ku Exodus. Exodus, okay. Chapter 2, 21 days fasting. 21 days, bazalwane bami. Hayi, isukile again. Kuyo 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 kuyovalwa lamathuna. Ah madoda, isukile again. Niyazi ukuthi from now on ke sesikhuluma ngeTheku, iTheku, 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 iTheku. 28 June from, hey mfundisi, yazi ukuthi eGoli ngathola isimanga ukuthi from 8 abantu basebegcwele etendeni. Hey. 8 ekuseni. Khona umama omunye wangifonela wathi baspend all night prayer khona lapha. Khona lapha? Uthi uye wayenzela abazalwane itiye Serious? Ethenge nezinkwa. Sibonge futhi kumama lo wenza lo msebenzi unjalo. Yo, ngabe ngenza iphutha elikhulu nami ukungabongi. Yazi ukuthi ngathintwa nawu MMC, MMC bafika khona lapho laphana enkonzweni, wasinikelela nge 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 ngama fruit lawa egcwele phandle kanjalo namanzi. So uMMC siyambonga kakhulu uNkulunkulu, wasisiza kakhulu umzalwane uMMC, umama umnisi. So siyambonga kakhulu bazalwane. Ngabe senza iphutha elikhulu unga appreciate kanjalo nabo bonke abazalwane nje babelokhu befakile isandla ukwenza izinto zenzeke. Kunomunye umzalwane owasilekelela ngokuthi yena will take care of abantu abazoshutha. Unfortunately akuzange kuze kwenzeke, saba nenkinga laphana. Maye sebefika, they traveled from Durban, maye sebefika lapha bafaka amakhamera, amakhamera blurry, izinto ayishutheki, so mist. Kwaba nekwanti, kwagcwele imist, so kwangashutheka, so kwaphazamiseka kanjalo. But ke they are promising ukuthi izocompensateka eThekwini, so we hoping ukuthi kuzoba kanjalo. So nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu nabazwana bami. Ngacela ngasebabonanga abanye from Yini le ndawo lengalako, yini konje mawushona ngapho ko North West, kwakunabazalwane bebesuka ko North West, i-Rustenburg. Rustenburg. Yes, kunolo mzalwane lona esamfonela, samthandazela. Oh, Ilunga ngisho naye kuwe banesandla kakhulu, so angibange ngisambona. Kwaba buhlungu kimi ukuthi abanye abazalwane angibange ngisababona ngendlela okwakungakhona, but nje ya, ngase ngisakuphazamisa, mfundisi. Okay, no, ngizocela ukuqala ngayo i-theme scripture. Okay. Yeah, bese sizoya kulo Exodus. All right. Yeah, to give us a picture yalento yokubaleka yokuya kwethu eThekwini siyothandazwa. UEzekiel 37, ne? Okay. Uverse 11 up to verse 14. Ezeki. Okay, for the sake of time mhlambe ngingayifunda. Yeah, no, it's fine, ngiyifuna, mfundisi. Verse 11 uthi, "Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel." Yithi labo the chosen generation kaNkulunkulu through Abraham. "Behold, they say, Our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off for our parts. Therefore prophesy and say unto them, Thus said the Lord God, Behold, O my people, I will open your graves." Yabo? "I will open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land of Israel. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves." Lawe sapreparelwa wona. I am more than 1.5 million. God is aware ngawo. And ufuna abantu bakhe bephumile kulawo mathuna. Kulawo mathuna. Because they were pre-planned. Yes. Kwaphuma a satanic decree, a satanic order. Yabona. Kwase kushoda the manifestation. Yeah, kodwa angithi le decree abayisho ku ENCA, ngezwe mabethi the from now the people shall die moving forward. Ayizwa ukuthi it's a satanic order. By declare death over. How can umuntu assigned nge-health a pronounce death? Umuntu o-head health. Ish. To people will die moving forward. Ubala inamba engaka. Yeah, ne? So, "And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you out of your graves, and shall put my spirit in you, and you shall live." Yabo ukuthi one of the reasons ngingafanga. Sengipreparela uthuna. God has put his spirit in me. Yiloko afuna ukwenza ke ebantwini bakhe. Yabo. "I shall place you in your own land. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, saith the Lord." Hey, madoda. Hallelujah. Amen. Yeah, so lento ke bayibiza nge-wave, yakhumbula? Yeah. Njalo bebehlale bathi wave, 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 wave. Ngo-2020 ke yafika kimi le wave. Kule vision ngisendlini engathi ne-upper room. There's an episode la ngangishare khona ukuthi cishe ngangikuka Chris Network. Yeah, ngithi mina there was a wave eyangilanda ngise Johannesburg Park Station. Yafika yazothi kuzigagasi elikhulu. Cabanga lingilanda ngise Gauteng. Kanti mawulandela lento ibingibizela vele olwandle. Yabona ukuthi langithela. Ngise Gauteng. I-wave. Yafika futhi ngo-2020, ngo-2020. Angithi kuya announce la ko ENCA kuma news nani nani ukuthi there's a third wave, there's a Mabekhuluma nge-wave, is the more benza i-lockdown, bayenza ukuthi iba ubani level bani bani levels ngokwe-wave, yabo. So le wave iyaphila, it's a demonic wave. Yafika endlini, ngizwa ukuthi phahla, yabo. Mayifika ihamba, yabona lamanzi mayethi pha, i-wave ingene phakathi endlini. Kunale sound yokuthi uyezwa ukuthi amanzi, kodwa uma uthi uyabuka, i-wave ine voice ithi, "Uphi lo Sibusiso wakhona?" Iyangicinga. So ngiqhamuka ngehla kulama steps alapha ku upper room. So ima ingibona, kuba ngathi iba shaken, ayinayo le le boldness mhlawumbe ukuthi bekufanele izongi-attack, uyabo. So isho ukuthini ke lento yokuthi this wave? Ngizwile uma ukhuluma ukuthi abantu baseThekwini ngathi response yabo ayifani Abafani yaseGauteng. yaseGauteng, yes. Abazenzi, yabo. There's a wave ebagubezele. Imadoda. So cabanga ukuthi le wave mayikwazile kungithola ngiseGoli, yaze yafika futhi ngo-2020 ngise-Newcastle. So it's a wave in the spirit elo ne-transmission yamagama esiwakhiphayo, ayalwa ne-transmit amagama aqondene noNkulunkulu ne-gospel leya, because bona phela baku-coast, yabo. So bayahamba, bayaphila, kodwa i-influence yawo ama-waves of the sea, uyabona, Eish. ba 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 baku-canopy yabo, not aware ukuthi lama waves. So thina ke siya laphana ke, uNkulunkulu ke maye interpreter lento eyenza icaca ukuthi ndoda, isikhathi manje, it's a prophetic season yokuthi abantwana bami kade bekhala, fanele balandwe, yabo. So sengiya kuyo ke leka Exodus. Yeah, ake sivule Exodus chapter 4 All right. verse 6. My God. Chapter 4, verse 6. Yes. Then the Lord said, "Put your hand inside your cloak." So Moses put hand into his cloak, and when he took it out, the skin was leprous, and it had become as white as a snow. Sinjani lesandla? Sibuyela kuloya 40 years, athi mawusuna 40 wena ufuna la, yabo. So leyo ke indaba yesandla sesimhlophe, singena siphuma sesimhlophe. Hey, what? Eish. Right, esinye uExodus 2 verse 10. 2 verse 10. 2 verse 10. When the child grew older, she took it to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, "I drew him out of the water." I draw him out of the water. The water. Asigijime ke siye kuGenesis 1 verse 6. Genesis 1, verse 6. Now Joseph and all his brothers. Genesis. Genesis. Oh, Hey. mina. Sase Exodus. Genesis 1, verse 6. And God said, "Let there be a vault between waters to separate water from water." Yeah, okay, ngicela ukuyifunda nge ngelo K King James ithi, Uthi, "And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." Yabo. In the midst of the waters, igama lika Moses ukuthi ulandwe kuphi? Emanzini. Emanzini. Ingakho emqambo ukuthi Moses, ngoba ngidakule emanzini. Emanzini. Nami ngitakulwe kuphi? Emanzini. Emanzini, loya 19 hours, yabo. So ke that is why kuthiwa asibuyele ke manje eThekwini. Watakulwa wena emanzini. So baningi ke kufanele batakulwe, abangcwatshwe bephila emanzini. Emanzini, kulamathuna agcine manifesta ku physical ngo2020. Elami ngalibona ngo 2006, yabo. So eh i I think iyayenza sense yokuveza ukubaluleka. Yeah. So uNkulunkulu ke akakufosteleli ukuthi uyenze into, yabo. It's up to thina bazalwane ukuthi siyafuna yini ukuthi i-prophecy ibe fulfilled, njengoba esho lapha ku-Ezekiel ukuthi, "I'll open those graves and take you out." It's up to us, yabo, kodwa i-grace yakhe is sufficient. Eish, madoda. Yabo, nami ngi ngi- uyakuveza ukuthi ayikho indlela yokucasha, ndoda. Izandla ziyakuceba, ubuso kuyakuceba. Ubuso ke naku kubhaliwe lapha ku Exodus 34. 34, Exodus 34, 34 verse 27 to 35. 27 to 35. Then the Lord said to Moses, "Write down these words, for in accordance with these words I have made a covenant with you, with Israel." Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights without eating bread or drinking water. And he wrote on the tablet the word of the covenant, the Ten Commandments. Yeah, verse 29. Phelela 35. Or 35. Okay. When Moses came down from Mount Sinai with two tablets of covenant law in his hand, he was not aware that his face was radiant because he had spoken with the Lord. When Aaron and all the Israelites saw Moses, his face was radiant, and they were all afraid to come near him. But Moses called to them. So Aaron and all the leaders of community came back to him and spoken to them. Afterwards, all the Israelites came near him, and he gave them all the commandments that the Lord had given him on Mount Sinai. 33. When Moses finished speaking to them, he put a veil over his face. But whenever he entered the Lord's presence to speak with him, he removed the veil until he came out. And when he came out and told the Israelites what he had been commanded, 35, they saw that his face was radiant. Then Moses would put the veil back over his face until he went in to speak with the Lord. Hallelujah. Amen. Okay, yeah, so I think okwamanje iyo nje i-build up yokuveza ukubaluleka ukuthi sihambisane ne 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 nento uNkulunkulu ayibekile ku-season, the spirit. I-response yethu is for our benefit, ukuthi siyakhululeka, our generation iyakhululeka, iyaphuma ku-captivity, ngoba i-direction siyithola through the word. Siyithola through the word. So ingakho ethi we need to search the scriptures ukuthi kanti uNkulunkulu uthini, kwenzakalani. So ma sesingena ku-Exodus 14 uverse 1 to 31, ukunikeza the whole picture. The whole picture ke okuzobe sekwenzeka eThekwini. Yeah, ukuvezela yona in the spirit, ukuvezela ne collapse, collapse yale marine kingdom e-influencer the earthly government. Eish madoda, eish. So ukuyinikela kwethu uNkulunkulu uzolibonakalisa. But ke khona okwenzakalile nje since we've started praying, and now suyikhiphile ne date. Yeah, kuyaqala le wave iyahlehla. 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 Angazi mfundisi noma mhlawumbe ubunayo for kulo kulama prayers, I mean for kulo 21 days, if sinawo ama prayer points for each day. For each day. For each day. Mhlawumbe if akhona hayi sizowalokuzana next week, but for now sisa emphasize nje bazalwane. So for indaba zama prayer point, please do tune in next week, siyabuya no part 2 wayo le ngxoxo yethu. So sizobe sikhona khona la nomfundisi, but mhlawumbe kunomunye mhlawumbe just to take one more questions la mfundisi, and then bese siqhubeka. Yes. Kunomzalwane futhi la ubuzile uthi, I'm a child of God, but there was a time ngisuka, mhlawumbe ngifunde kanjalo ukuthi ngasuka enkosi, I think befuna ukuthi ngisuka enkosini, nomuzi wami wabethelwa, now I'm back in God. What happens ngalezi khonkwane ezabethelwa when I did repent? Oh, so uthi wa kwabethela umuzi, and then yena wasiyasindiswa. Umuzi ubethelwe before sindiswa. Should ubethelwe before isindiswa, and then manje repent, say repentile, say say right. So what happened ngalezi khonkwane? I think mhlambe into ethi mayifane nalombuzo obusekuqaleni noma altar. Yeah. Uyafana ngoba angithi yabona ukuthi ubeka ama dimensions ukuthi in high in the mountain, under the trees, nala ku physical mhlambe umsamo osuke usendlini. Yabo. So lezi zinto lezi ziyafa spiritual. Yabo. Khona leso scripture nje sika Deuteronomy 12. Yeah. Uyakwazi kuya njengoba bengise Emelo nje. Yeah. Indawo ekanjalo. Banokuzenza bayigubhele entabeni, bayigubhele esigangeni, ku waterfall. Kodwa uma upronounce leso scripture, ama angels yiwayayo. Yabo. Ngoba kwesinye isikhathi uzothi uyakhupha kade kwabola. Akusabonakala. Eish. So sekuyinto vele eku spirit. Occupy that territory because of uthi yabekwa la. Yatshela ukuthi ayihlale la igade or yabo bekuyinto illegal, inikeza legal right ukuba lapho, but if you pray leyo prayer uyabona ukuthi uyacancel, kuba cancelled, akusena effect. Sure. Yeah, akusena effect. Eminye imibuzo bazalwane sizoyiqedela next week, ngenxa yesikhathi sethu lana. Khumbula wayichaza uMamdlamini le nto lapha eSoweto ukuthi isebenza kanjani. Ngenxa yesikhathi sethu, umoya esuke siwuthengile e-studio so usiphelile, so ngicela ukuthi sibonane ngeviki elizayo. Yes, ngoba isekhona eminye imibuzo ekhona khona la, but nje let me put the an emphasis eThekwini, eThekwini, Umkhumbane Hall. Ngifunde nje kahle le poster, kuyo lemzuzu nyana nje emncane esele. Umkhumbane, sizobe silaphana eMkhumbane bazalwane. I-address ithi sizoyibhala futhi nalaphana, ithi 60 Bramcote Road, Umkhumbane Hall, eThekwini. So sizoqala nje bazalwane ngo past 9, so wisho ukuthi ivele iqala iprogram yethu. Ukuze sizokhona ukuthi yonke into isheshe yenzakale ngesikhathi. So umfundisi nje kuyothi makushaya iy'khathi zabo-11, umfundisi siyamnikeza ukuze azokwazi ukuthi akhonzise kahle without any limitations zesikhathi. So bazona bami, ngiyanicela nje, kakhulukazi lapha eThekwini, ngiyacela nje simemane, sifinyelele sonke. Khona ilink ebesizamile ukuthi siyi-create la khona ebesirejistara khona, just ukucheck-a nje inumber yabantu abezayo, ukuze singaphindwa into yase eSoweto. Ezinye zezinto besiqala ukuzenza, besifisa ukuzenza, besifuna ukuthi siye noma estadium, but manje kwabanzima eThekwini ukuthi singaconsider stadium siqala ukuya khona. So sathi masi-check-a, sibuka i-response yabantu, hayi, sa-check another venue, sagcina sesithola le venue le. So ikhona ilink ebesiyi-create-ile, senzele ukuthi uma kwenzeka i-interest yabantu, kuthola ukuthi baningi abezayo, ukuze sizosheshe si-organize into yokuthi siyakhona ukuthi sikhetherisha kanjani mhlambe masigcina siba ne-overflow. So-ke ilezo nje, bazona bami, lapha eThekwini, ilink sizoyifaka nalapha kwi-comment section lapha namazalwane. So mhlambe if you want to partner with us kuwo lo msebenzi, 0788 417 844. Kanjalo uma Mdlamini ngamthinta naye, 071 7720 166. Kunodadewethu la osilekelela kakhulu ey'ntweni, ingxolele bazalwane, kunodadewethu osilekelela kakhulu ey'ntweni zoku-administrator nje zonke lezi zinto, mhlambe abaye basilekelela izinto zoma transport. Ukhona udadewethu, noma mhlambe ngabe noma ngabe yini nje osuke uyidinga, ngiyacela nje nimthinte 07 068 541 3616, 068 541 3616. Usisi uHana uyasisiza kakhulu, bazalwane, ekuthenini ukufacilitate ezinye zezinto ey'fana noma ushering and stuff. So siyanicela nje bazalwane, mhlambe kuleyo ngxenye leyo. Bathi ngisivale lesikhathi, angaqeda ukukhuluma la esizwe ngesikhathi somlungu. So ilezo nje, bazalwane. So yes, so ne link sizoyishare lapha na kwi comment section, sikwazi ukuthi siyifake, mhlambe nikwazi ukuthi niresponde nakuyona. Lezo inamba lezo ngizo nazo zosiza, bazalwane. Mhlawumbe uma kuthiwa khona ama-updates oniwadingayo, mhlawumbe ufuna i-live location mase sifikile, so khona sinithumele khona, kodwa le address uyibhala njengoba injalo. Mfundisi, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe amazwi akho okugcina, mfundisi wami, then sobe sesibonana ngeviki elilandelayo. Konje bese sikhiphile idate yokuqala kwe-fasting? Oh ya, hayi, sesoyikhipha kulela viki. Ya, sesoyikhipha. Ngicabanga ukuthi bazalwane mhlambe stay tuned, sazi ukuthi qala nini ukufasta, size soyivala nini, kanjalo nama prayer points each day, usuku lomkhuleko. Ko so yeah, mfundisi, right? Si right. Bavele inamba yakho banayo abantu. Banayo inqaba manje. Hayi, sibonge kakhulu nje ngesupport nabo bonke abaparticipatile ukuthi ube yi-success lo msebenzi kaNkulunkulu. Siyacela ke naseThekwini ukuthi bangakhathali, baqhubeke. uNkulunkulu une blessing nje for each and everyone owenza, onakekela umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Wow. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Asibonane ke ngeviki elilandelayo. uNkulunkulu anibusise. God bless you. Hayi, ngizela ukuthi mfundisi sihlukanise. Okay. Ya, wathi